Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ngani zakwethu. Umculi kaMaskandi unjoko lapha nawe ngani zakwethu usekubeke ngokusobala ukuthi ukuvakasha kwabaculi ekhaya kubo lapha emshisandlu lapha nawe ngani zakwethu kumqhathe kakhulu nomphakathi wangakubo lapha nawe ngani zakwethu. Uzibone usuvalelekile lapha nawe ngani zakwethu ngoba awukwazanga ukuthi babone abaculi uzwe ngendaba noma usubona ezithombeni lapha nawe ngani zakwethu. Lokho kodwa unjoko uchazile ukuthi le nto bekuyinto ehlelile ukuthi kufanele ukuthi be private kungabi sengazi ukuthi kusemcimbini kuyobe sekuphazamiseka izinhlelo zabo lapha nawe ngani zakwethu. Isinqumo esasiphume kubaculi nabo ababehlanganise nabo igama lokuthi kumele bavakashelane njalo emakhaya lapha ngengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalo ludaba. Ake sidibane lapha na kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula.